Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Ngiyabonga, ngibonge nakuMandla Christine, nakuMsizi, nakuwe ohlelo iVuman Film. Ngibonga kakhulu bhuti, ngiyabonga. Usashona ubaba engasashona isele nami nje ngedwa manje. Babukeli siyamcela kakhulu. Bonisiwe. Siyamcela babukeli owaze ubonisiwe Dlamuka ohlala eNanda. Umama u-aunt wengane uyakhala uthi ingane ayina ID la ikhona ikwaNongoma. Siyacela hayi kabi, hayi ngoba mhlambe sizama ukuthi mhlambe sifuna ukubuka. Bazama ukuthi umama esizakala because usehambile, ayikho indawo angayihambanga. Umama kade lokho engithinta yabo ethi ucela ukuthi ayikho yini indlela engingenza ngaye, yezwa leyo nto. Sanibona bhuti njani? Siyaphila mama, niyaphila? Ngiyaphila. Yebo. Ngoba sengize ngalithola ithuba bengithi ngithi ngizobuyela kuwena mawami, ngizobuyela kuwena. Nami bengucabanga ekuseni nje ethi ngizakufonela namhlanje. Yebo. Umama wathi ngikufonela ngila eThekwini, umama wathi wale kwaNongoma ne? NgwaKwaNongoma. Hayi mama, ngizocela nje uqale nje ulichaze udaba lakho ohambe nalo njengamanje ngiphambi kwekhamera, so wonke umuntu ozobuka le video ngase kusizwe, uyabona. Yebo bhuti. So nje uzoflowa nje naye uchaze ukuthi kwenzakalani. Yebo bhuti. Amen mama. Ubhuti kade ehlala eThekwini. Wathandana noma wengane. Manje bahlukana-ke noma wengane, abangamazi uma wengane ukuthi ukuphi. Ukhona omunye uma wengane yakho khona lapha eThekwini naye eNanda. Wasebona ingane le wangifonela wathi kimi ubona ingane okuthiwa ekaNomkhosi. Manje lokhuzana kuthiwa ingane ayikho right, iyahlupheka. Ngase ngithi mina ngicelela amanamba khona, wangicelela ngase ngifona. Wangixhumanisa noma wakhe, hayi sakhuluma-ke noma wakhe ngathi hayi ngicela ukuthi ize kwakuDisemba. Ngase ngithi ngizoyithumelela impahla bese ngiyithumelela imali yokuthi ihambe ekhaya. Wena ingane wafonela kuthiwa uyahlupheka lapha eNanda ne? Yebo. So umama wena wafaka impahla nemali ukuze khona ukuza kuwena lapho kwaNongoma. Mina ngathumela imali ngathi ayithengele uDisemba khona kuzothi ngoJanuwari, ngase ngimthumelela uJanuwari ukuthi ize kithi kwaNongoma. Ngoba ugogo wakhe besaphila noyise ngaleso sikhathi. Okay. Manje umama lo waxhumana nami noma wengane waxhumana nami. So ngathi mangimfonela ukuthi ngizoyicela ingane wathi hayi kobe ngiphumulile. Awu. Kanti umama usho uchaza ukuthi obuphumulile ngempela. Ukuthi kobe uphumulile yini indaba akayithandini ingane yakhe? Angazi nami nje ngawuthi oba ngase ngijabulele nje ukuthi ingane ibuye oba wakuthiwa iyayishaya ngesithawulane esimanzi. Ihlukunyezwa uma wayo wangempela. Ngibona athi stepfather. Esasishaya ngesithawulane esimanzi. Ngajabulela lokho nje ukuthi izabuya, yabuka-ke oba yayina 7 years. Bayibuya-ke ize ekhaya. Yahlala-ke kwathi ngaxhumana naloba yabuya bayithumela ngoJanuwari, abangayithumela bayidla imali yakhona. Ngabacela ukuthi ngicela bayithumela ngoFebruwari. I-grant ayisaholwa nge-1 bayithumela nge-2 bona. Yebo, ngase babeyifika ekhaya yamgcina ngalelo langa kunina ingane ayina 7 years. Manje namhlanje sifunde isikole yazaqeda no grade 12. Inkinga enkulu ayina ID. So inkinga enkulu ayina ID and umama kumele ayenzile ID. Yes, engihambe kakhulu nje ama-home affairs bafuna uma wayo nama-social worker bethi bazozama ilokhuzana ukuthi bethole isikole lesi eyafunda kiso yoba yaqala yafunda ugrade 1 khona le.
bathi bazocela isikole sakhona ngoba nesikole sakhona ngazama ukusibuza ukuthi kwakuyini kwathiwa kwakuyishende. Hayi kuvula-ke ngathola i-phone number kodwa i-phone number engayitholayo ye-cellphone ngoba ngayifonela nje ngaze ngadela inamba yakhona ingabanjwa. Kuthiwa yini ishende isikole? Yebo ishende. Ngiyacela babukeli makukhona umuntu walapho eNanda owazi ishende yini primary mama no high school? Yebo primary ayifunda lapha ingane. Owazi i-primary ekuthiwa ishende eseNanda please nizame imizamo owazi igama lika mama ubani igama lakhe? Ubonisiwe Ndosi Dlamuka. Ubonisiwe Ndosi Dlamuka. Siyacela bandla abazi ubonisiwe ohlala eNanda wakadlamuka. Siyacela ukuthi athintane noma wengane. Ingane since ina 7 years size yaqeda ugrade 12 but ayinayo i-ID. Kusho njalo mama ngithi. Yebo baba. Kubuhlungu ngempela at least ka iyenzele i-ID ngoba manje ayikwazi ukwenza lutho ingenayo i-ID ifana nomuntu ongaexist. Uyabona? So siyacela ababukeli kakhulu noma ke kulabo abakhulu abangakhona ukuthi basize. Siyanicela kakhulu uNkulunkulu uzonibusisa ngizoyifaka inamba kamama la kwi-screen but angifuni umuntu ozothi uyamsiza athi uyamkhokhisa imali. Mama umuntu ozothi ukukhokhisa imali please ungavumi inamba yakho ngizoyifaka la kwi-screen ukuze wonke umuntu abone le video le ukuze akhona ukusiza ongaba nosizo. Uyabona? Ngiyabonga kakhulu mama. Nabayaziyo ingane igama layo uThulani uBoy Dlamuka. Ubiza isibongo sika mama. Ubiza sona isibongo saka mama ngoba umama ngangimcela ukuthi emthumelele i-photocopy nelokhuzana ekade clinic wavela wathumela i-remove yodwa. Awu. Kade South Africa. Nginalomshikati le clinic nje. Babukeli kunzima kakhulu mama manje. Mama wena ugogo ukamuntu wesilisa umama kamuntu wesilisa ne kababa wengane. Anti wengane mina umntwana wabo. Ngoba uma usashona ubaba wengane sashona. Isele nami nje ngedwa manje. Babukeli samcela kakhulu angijwayele ukushaya amashozana but umama nje ngithe ngeke ngimshiye ngaphandle. Konke lokho kwenzeka la akukho mnandi especially umuntu omdala esekhulile. Uneyingane naye wayikhulise ayinakelayo phinde futhi uzoba u-aunt uzoba umama uzoba ubaba enganeni. Ngiyamajina nje mama ubuhlungu obakudlulisa kubona. Uyabona manje kusebuhlungu kakhulu. Ubuhlungu impela ngoba nayo ingane mayikhuluma iyakhala. Nkosi yami. Babukeli siyamcela kakhulu owazi unomusa mama ngithi Dlamuka. Ubonisiwe. Siyamcela babukeli owazi ubonisiwe Dlamuka ohlala eNanda. Umama u-aunt wengane uyakhala uthi ingane ayina ID la ikhona ikwanongoma. Siyacela hayi kabi hayi ngoba mhlambe sizama ukuthi mhlambe sifuna ukubuka but sizama ukuthi umama esizakala because usehambile ayikho indawo angayihambanga. Umama kade lokho engithinta yabo ethi ucela ukuthi ayikho indlela engingenza ngayo yezwa leyo nto. Siyacela even namaphoyisa makuthi khona amaphoyisa aziyo ngalento ukuthi ngenziwa kanjani mhlawumbe asenana azama ukumxhuma ke yena Lusisi because ingane ayina ID at least ke seswami siyacela nje just i-ID i-ID nje kuphela edinga la akudingeki ukuthi uyondla ingane because ikusasa lengane livalelekile ngoba ingana ID. Maye home affairs kuthiwa akakhona ukwenza lutho. Mawami ngizofaka isithombe sengane ngifake nawe ngifake nenamba. I think nomama naso manina isithombe sakhe but maningenaso isifani ngiyacanga ukuthi bakhona abamaziyo uyabona. Yebo baba sinaso isithombe sengane. Asinaso sikamama isithombe. Okay hayi khulema. Ngiyathemba ukuthi ababukeli bazokusiza le clip ngizobona ukuthi ngenza kanjani ngifaka kuziphi indawo yabo mihambile then uzokhona ukuthi usizakala uyabona. Ngabonga kakhulu bhuti wami ngoba isihluphe kakhulu le ndawo ke singabuya ngakhona sinayo nezincwadi zasenkosini sithi maybe bazosize wamafesa ngalokho befuna umama nje. Nkosi wami.
kodwa mawami-ke ungakhali kakhulu kuthandazo fast uyangibona since sisakhipha le video uthandazo uwumuntu othandazayo nje ungaphatheki kabi kakhulu ngoba manje ezi ngiyacabanga ukuthi ngoba ulapho nje unendima enkulu oyidlalayo uyangibona ney'ngane zibheke wena uma ukuthi zikhona ezinye iy'ngane onazo yebo nginazo ziwu-4 ziwu-5 nayo laphuti ya mama ungakhali kakhulu ngiyathemba ukuthi uma wengane le yes5 uzotholakala kubuhlungu babukeli ukuthi umuntu omdala ekhalani ingane size yaba seyaqeda isikole uma wayo wayiduka ina 12 years yabona akubuhlungu yaphasa nokuphasa ngoba impilo yayivile nje ihlakaniphile kodwa mama ngiyathemba ukuthi mhlawumbe khona into ezoyenzeka mawami siyakuthanda kakhulu la sikufisela konke okuhle ukuthi umtholo uma wengane nabamaziyo ithe ngoba lingaka mangabe bayamazi bamtshela abangani bakhe ngiyazi unabo abangani abamaziyo omakhelwane bazomtshela ukuthi isimo sinje njengamanje umama uyakhala ngenxa nje yengane yabona ubuhlungu abuzizisa bona siyakuthanda kakhulu mawethu ngiyathemba nababukeli ngoba babukele khona imizamo bazoyenza ukuthi bashare le video igcine ifikile kumnikazi wayo yabona ngiyabonga kakhulu bhuti ngiyabonga akhululeka mami God is good ube right mawami ngiyabonga kakhulu ngizocela nje ungithumelele iy'thombe kuyona le namba engikufonela ngayo ungithumelele iy'thombe zakho nezengane uyangibona ngiyabonga kakhulu bhuti ungalahli ithemba into engifuna ukuyizwa yenye ukuthi ngalesi khathi amaphoyisa asenando uke waxhumana wona na angaze ngixhumane nawo baba okay ngiyacela ukuthi uwazame kwa-contact afuna nawo right yebo inamba yakhona iyo lejwayelekile ya uzofona nje mase uyamtshela umuntu ukuthi ufuna ukukhuluma namaphoyisa akho uzobe ngicabanga ukuthi uzobe sekudirectela khona yabo ucingo ngalishobela khona okay bhuti ngiyabonga uzame nakanjalo mawami and then enye into lo muntu owawuxhumana naye ekuqaleni yena uthini akasatholakala ngayo lokhuzana akasatholakala akasamtholi uyazi ukuthi mina ukukhuluma naye ngagcina kushona ubaba wale ngane wathi uzoza akangabe seza wathi wathiwa watholakale ephuzele ngathi ngikhuluma naye ngamthola ephuzile adrop ifoni vele ngoba ifoni oyikhuluma neyalo lo sisi manje akasamthola akamazi muphi akasatholakali lo muntu wakhuluma naye ne lo uma wale ngane umfowabo walena ngiyamthola yena awungatholakali uma wale ngane kaBoy so naye ukuphi yena nawe usenani naye uthini uma uxhumana naye ukuphi yena akamboni lo mama hayi akasamtholi manje endaweni khona lapha eMayenanda akasamazi ukuthi uhlala kuphi la ehlala khona asamtholi wayehlala kuyiphi indawo kuphi nenanda awazi angazi hayi kodwa-ke mami God is good mebebona ingane mhlawumbe bayokhumbula mhlawumbe la iy'thombe esencane khona nala mhlawumbe sindala anginazo lesemncane khona anginankinga but ngicabanga ukuthi igama nje kuzoyenza omkhulu umehluko yabona yebo baba yebo igama benegama elilodwa likho elinye igama ukuthi ngazi ukuthi babembiza ngaliphi ngoba uThulani noBoy ingane ubaba wengane uThulani noBoy ne hayi ubaba wengane ulokhuzana babembiza uNomkhosi lapha eThekwini babembiza uNomkhosi ubaba wengane then okay igama lengane uthe ulokhuza uThulani okay elinye uBoy uthi angazi babembiza ngaliphi-ke semncane okay umama then lo ufunekayo uthe ubonisiwe Ndosi okay wakandosi ne isibongo igama lakho uNdosi uDosi uDosi igama lakho isibongo uDlamuka isibongo uDlamuka okay ngoba ngizwe nangengane kusho ukuthi lokho alibeke emqondweni wakhe hayi ayikho inkinga mami ngiyathemba le video khona umehluko ezokwenza ngibonga kakhulu baba ngiyisendile ithombe ubonile okay ngisazovula mami WhatsApp okay baba ngiyabonga amen umuntu akuyena owabantu so uNkulunkulu sometimes uyayenza izinto ngendlela yakhe ngiyathemba nje ukuthi nakulokhu yena ozongenelela hayi ngoba kuamandla omuntu sibonge kakhulu mawami
Ngiyabonga kakhulu bhuti, niqhubekele phambili. Amen, mama, be right. Amen. Ewu, South Africa, ayikho into enzima njengale. Siyakucela sisi wami, la ukhona. Siyakucela ngomoya kaNkulunkulu bani. Makukhona owazi usisi ubonisiwe Dlamuka. Siyanicela ukuthi amthinte. Ibuhlungu kakhulu lento. Umama uyakhala. Uthi ingane walethelwa yona incane. Ize yafunda yaze yaqeda umatric from primary, yafunda yaze yaqeda umatric. But ayikhona ukwenza lutho because ana-ID. Usehambe wonke iminyango yawa-Home Affairs, ehamba nasey'nkosini, but akakutholi ukusizakala. Ngiyacela bakwethu owazi ukuthi ngasizakala kanjani umama. Ngiyabonga nje kakhulu kakhulu, ngicela ungibongele nakumsizi nakuMandla, ngicela ungibongele kakhulu nakibo. Umthwalo weminyakanyaka lesingakwazi sothwala sothini, namhlanje ngathi uyethulwa ngoba ngikhaleli lutho, oba naye akakhaleli lutho. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga, ngibonge nakuMandla Christine nakumsizi nakuwe ohlelo iVuman Film. Ngibonga kakhulu bhuti, ngiyabonga ngoba manje sengifonelwe omunye ubhuti akade udadewabo, ngafonelwa omunye ubhuti wakhona futhi omdala naye akade udadewabo. Sengifonelwa abantu abathathu okusile bakhona kwaDlamuka eShowe, bathi udadewabo bonke. Ngiyabonga kakhulu bhuti, ngiyabonga, ngiyadinwa nangomuso, ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ngoba bathi iy'ngane bayithathile zonke, bona labo bathiwa bahlala lapha kubo sebebathathela